okuhamba nayithi indlovukazi angibeke nabantu ngeke mina ngihlale ngayilandeli ikhomanda. Eish vele seyisetulu Mhlonishwa nasekukhuluma indlovukazi. Yebo ngithi mina ku-chairman angifuni ukumdlisa hlada. Mhlonishwa. For endelencwadi akaye le endlovukazini. Uativele yena. Yebo. Futhi Noma mina ungakhumbula kahle mina olalong bengagesi into labantu laba kwamina bengisho abantu abakhulile la. ngikhumbula kahle ngabandle ukuthi wathi asijube nje ngendlela efanele sibuka umthetho waPE usilalele lokusendele okufanele. No, but yena lento lena seyiqoke mama mina le makhosi ngiyawalalela mina. Yebo. Anginayo indlela ngibangisa umsebenzi wala basebhayi. Iyafana ngamashi. Ine command yasebhayi. Ngiyalo icabinet isele iphepha lebhayi lifuka libe lingenile Tuesday. Ifuna ukukhuluma lenzaba leyithethe once and for all. Ngabandle. Yabona. Ey, shothi chairman vele nyalo lona nyalo lamele akwende chairman akahambe ayele Ndlovukazini. Mhlonishwa. Ayo verify ukuthi lento lena boma abakhulumi nemanga bomavuvu. Oh, okay. Nangabe sebamisa ku-tribunal. Utabe sewuyasho yena ukuthi bekune command. Yendlovukazi ngathi fikela mina ngesikhathi. Ya, ngeke bamente lutho lapho. Oh yeah. So yena ufuna yena abe lesiqiniseko. Yiko mina ngisithena kunile kumbe Ndlovukazini. Ngabe angaqala indle kunili vele afike ngedicathulo bese ke soyale Ndlovukazini. I don't know Scott nathi no angayinili nili kude into la tamina kwandala ngayo nini. Avela aqonzele Ndlovukazini. Akaqonde nje Ndlovukazini ayobuka lenzaba. Ngabe angabekelwa ngibani le point le Ndlovukazini ngoba nangibuka nje mina ngingafuna vele kusheshe. Nginga sawucela bomavovo abamfake le. Ngabandle. Yes. Hayi asengimconzise ngimshayele sesikhulumisa. Yeah, mshele ukuthi I'm very much upset man. Hey, ayidletishiyele ngabandle. Because mina ngeke nginendise into le wrong mina. Ngeke mina nginilo kandala yabo. Manje nina sengithusa konaniki. Ngibe kwenaniki lapho. Sa appointwa nguwe mina. Yini le ukhontrol officer welimali asetiko. Le imali yaseuniversity le uwathatha phe manje oyokhipha $500,000 kuma funds aseuniversity. Iphume etiko enemali kwale Cape Town. Hey, na speaker uyaconfirm usendolela iwrong. Usencwadi yananiki bacabanga ukuthi mina ngiyayathi kuvume mina. Cha kutawulunga Mhlonishwa. Lala etikwethu ngabandle. But nje vele uzame chairman amise le trip yokuya le Bahlati. Asengimfune ngabandle. Okay. Siyabonga Mhlonishwa.